wathi Adamu usudlile nami lo muthi engikuyele ngawo ukuthi ungawudli. U-Adamu amehlo akhe sevulekile wabona ukuthi isono sesiphakathi kwakhe wahamba wayocasha. Nawe uma ungenayo uJesu usecasheni, nawe uma ungenayo uJesu usendaweni elihlazo, ngoba u-Adamu beno-Eva babona ihlazo emzimbeni yabo, babona ukuthi bahambaze. Uma ungenayo uJesu noba ugqokile kodwa uhambaze. Uma ungenaye uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu, oyena obuyisela umuntu esikhundleni somuntu, okuyena owenza uqalelo phakathi komuntu noNkulunkulu, oyena owenza ukuthi sibuyelane noNkulunkulu. Ethi umuntu mangabe buka umuntu abone igazi likaJesu Kristu athokoze, ethi laba bathengiwe ngegazi lami ukuze baphile. Senzele umusa abantu bakaNkulunkulu ukuba size kuJesu isikhathi esiphile kuso, isikhathi seyinsuku zokugcina. uJesu uyabuya uzolanda ibandla lakhe, uzolanda ibandla likaKristu, uzolanda abantu abavumile ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zabo. Hayi noma ubani, kodwa umuntu ovumile enhlizweni yakhe wathatha isinqumo ukuthi uJesu ngampela uyinkosi nomsindisi empilweni yakhe, wabona kumanele, wabona izono zakhe, wabona